Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla sizobheka iphupho lapho uzwa khona noma uxoxa nomuntu kepha ekhuluma olunye ulimi. Ukuphupha ngomuntu ekhuluma olunye ulimi kunezincazelo ezijulile. Sizobheka izincazelo ezahlukene zaleli phupho. Uma uphupha umuntu ekhuluma ulimi ongaluqondi, leli phupho livame ukukhuluma ngezithiyo zokuxhumana. Lokhu kungase kube uphawu lokuthi impilo yakho inezinkinga zokuxhumana noma ukukhuluma kahle nabantu abasondelene nawe. Ume uke waba nokuphazamiseka noma ukungaqondi kahle, kuyenzeka-ke ube nalolu hlobo lwephupho. Kuyenzeka ube naleli phupho futhi uma ngabe unesidingo sokufunda izinto ezintsha. Iphupho kungenzeka linomlayezo wokuthi izinto ezintsha zithatha isikhathi ukufundwa, kodwa kufanele ujabulele lezo zifundo. Uma ephusheni umuntu ekhuluma olunye ulimi, lokhu kungaba uphawu lokuthi unesifiso sokuba nezinye izindlela zokuxhumana ezingajwayelekile. Leli phupho lingabuye libonise ukukhula kwengqondo yakho nokuvuleleka emathubeni angase abe khona empilweni yakho. Lingabonisa-ke futhi ukungaqondi kahle ngezinto ezithile empilweni noma ukudideka ngesimo esithile. Kungenzeka futhi ukuthi kunemibango noma ukuphikisana okwenzeka phakathi kwakho nabanye abantu, noma ukungaboni ngasolinye nabantu thizeni empilweni yakho. Leli phupho livame ukukhombisa ukuthi udinga ukuba ucabange indlela entsha yokuhlangabezana nezimo, ukuqinisekisa ukuthi ukwazi ukuthola izixazululo kuleso simo. Leli phupho lingaphinde lihlobane nokwamukela izindlela ezahlukene zokuphila. Ukuphupha leli phupho kungaba uhlobo lwezimpawu eziphusile futhi ezikhuthazayo empilweni yakho. Siyabonga, nisale kahle.